phela dali ngeke ukhona. Hlezi ngizathiwa amandla omuntu wesifazana wavezwa nje impela kukhona. Senginobuka indlela ongithole ngiyiyo kunami ilanga liphuma lize liyashona. Laphuma khona abantu engawo abatholakali bekithi ngiyazazi ngancoma. Sebenza imali amaplan amaphatho ongenana kahamba nje shona. Bathweni uhlukile thando nempatho la kuwe ngifundile. Support engaka la kuwe ngivumile ukuvulela iminyango bekithi sidukile. Lento yami nawe ngampela isijulile ngobe nginawe naphezulu egalile. Sidumisa nawe masithu sevukile uthando lami nawe masithu sibhalile. Ngihamba